Bafu, Baba, ngilokhu mfethu ngibuza la abantu ngokuhlukahlukana ne. Njengoba wazi ukuthi ngizosuka la ngiye eThekwini, ngisuke eThekwini ngiye eSwaziland, khona engiceda ukuyi-discover manje neLimpopo, I think ngo-October. And then January 10 from Cape to Cairo, from Cape Town, South Africa to Egypt. Yeah, angazi ucabangani, amaphi amazwi ongawasho for ukusapotha or umbono ongaba nawo ngohambo. mina mngani uyazi wena-ke nje ungumfowethu, ubhuti wami. Personally, hhayi mina mfethu angifuni uhambe, angithandi kahle kahle. But-ke mfethu, because when I think that's where you find i-closure yakho khona or i-healing yakho. I think u-right mfethu, yabo? U-right, mina ngizokuthandazisa cause uyakazi ngumuntu okhululekayo. So of which njengoba ungaqali, ngiyazi awuqali njalo, awuqali uyishayele walkie. This time mfethu njengoba manje usho ukuthi okay uzoqala eThekwini nge-22 zakule nyanga le. Ya, eThekwini anginankinga nokuya eThekwini. Mina ilokhuzana i-walk engiyisabelayo kakhulu nengithusayo ile yase-Egypt. Hhayi angithusa brabuka, I don't wanna lie. But mfethu le yaseThekwini noma ingithusa kodwa we are still here. Ngithola leyo, we are still like, but manje kumele unqamule amanye amazwe mfethu. Yabo ama-challenges, I'm sure maningi ama-challenges ozohlangabezana nawo adlula lawa ala. Uyangithola? Manje uthini? Okay, ngiya-understand-a le part ukuthi ama-challenges, ngiya-understand. But mina nginombuzo ngomuntu okwazi ukusuka eNigeria eze la e-South Africa, ahambe ephusa amabhoda ngey'nyawo, engenamali, afike la avule amabhizinisi abemunandi. Ukunqamula kanjani uma ucabanga lokho kudlula kanjani? Ya, angithi abantu mfethu abafani. And ukusuka kwakhe eNigeria usuke naye ene-reason engafani nale wena ekususa manje. Understand? So obviously as a human being uhlezi uney'ndlela zoku-overcome le situation lo osuke ubhekene nayo ngale, or usuke unawo vele i-direction ukuthi okay ngifuna ukuya le ngalo 1 no 2 no 3 no 4 of which nawo ile nto nayo, hhayi ukuthi ngiyakuxeka. Yes, ngiyalapho bengithi ngizosho njalo ukuthi Understand? kusuke phakathi kokufa nokuphila. Yeah. Njengami namanje nje phakathi kokufa nokuphila, understand? Because uma ukhumbula kahle ngi-suicidal, you understand? Ngilo muntu ofikele ukuyibulala noma inini if izinto zingenzeki ngendlela ofuna you understand? So ukuqashwa kwami along the way mina ngikubona ngendlela yokuthi it's a better suicide than ukuthatha intambo ifake emqaleni amaphilisi. You understand? You died trying. Shuthi ufuzama. You understand? Afana nomuntu okhomba umuntu imali, umuntu ofezayo. Kodwa Then umuntu ovela asukela aphuze returns. okay, ngiyakuzwa baba wami, ngiyakuzwa kulokho okushoyo, ngiyakufila. Mina into engingayisho nje bese iyi-one ukuthi sokusupport obvious, inja yethu. There's no other way ukuthi vele singakulahlela izandla. Inja yethu, umfowethu, sokusupport-a ngayo yonke indlela mfethu. Of which I believe nabanye abantu mfethu bazoba naso isandla mfethu. I understand this time around nami yona into engiyifisayo enhle leyo since vele angiyena uNkulunkulu. Anginayo ichoice ngoba le decision usuyithathile ukuthi uyahamba. Ngisho ngingathini mina ngakhuluma ngingene ngala kuphume ngala. I understand. So ngifisa engathi mfethu nabanye abantu bangasupport-a mfethu ngayo yonke indlela bra. Yabo in terms of mfethu yabo nje manje mina into ngendlela engiyibona ngayo ku-strategize. Mhlambe let's say along the way kunama traffic cop mhlawumbe akugadile. Yabo into ekanjalo. Mhlampe yabo leyo nto uthola izinto ey'njengamakhamera, ama-GoPro, yabo just to navigate you ukuthi how far are you and are you safe? Yabo zonke le, I think for instance labantu laba benza amanzi mfethu bangaxhasa mhlawumbe ngamanzi yabo. Speaking of that, yakhona u-Yvonne uyamkhumbula? Yvonne khona ngitshela bathi u-Yvonne, uLerato mfethu. uLerato akabe isibongombe mfethu. Uthi uzokuxhasa ngamanzi.
Yabona uMutual ziyasha. nawe she's an Ah, actor. Uthe ziyasha. uzomqhatha ngamani. Ziyashaya uma kunjalo. Yabo But now at the least thing is ngeke ngihambe ngithola mali. ile nto engisho vele ingakho ngithi mina mfethu obviously luningi dogo uxhaso olufunakalayo kule nto kanje angithola asingalokhu silokhu sidayisa futhi Yebo. financially nje ivarile financial mfethu kuyadingeka uxhaso dogo angithola yadinga khona mfethu uzokwazi even uthola ukuthi nabaka health mfethu ba Department of Health bazokwazi ukuthi mfethu mhlawumbe bakhona la along the way mhlawumbe abawu-2 angithola loo nto ibona abantu abakukhaphile ukuze anything eyenzakalayo even healthy wise kuwena endleleni at least bayakwazi mfethu ukuthi okay bakulapha khona lapho kuyabonakala ukuthi kwenzakalani and kuyaqhubeka Ile futhi nowa yase-Egypt. even nala eThekwini mina indlela ebengifila ngayo wonke why not if lecture le njengalecture le ethi izokuxhasa ngamanzi namanje la uma uye eThekwini ayiqale manje Yeah, ithovele manje nje ngithi. yeah Sengosuku lolu lokuhamba izobe ikhona i-department because the plan was wonke umuntu onesifiso sokuletha into ebambekayo. Beside ama-Christian nani into ephathekayo ukuthi kuhlanganwe khona mhlawumbe ngomhla ka-22 or ngomhla ka-21 the day before. yeah Kuhlangane i-Department of Health laphayana mhlawumbe nama-journalist. yeah Sikhuluma nama-journalist as well. Kusho wonke umuntu abe ngomhla ka-22. for News. nelokhuzana mfethu indaba zemagawula phela mfethu ngeke uhambe udle mfethu umoya yabo uyayidinga mfethu into ozothi noma uwalker noma ingeke ikusindise ngomzimba ukuthi manje usuyakhathala kancane but ezokugaya i-energy mfethu ukuthi yabo leyo nto leyo keep on going up until you reach your destination angithola so into ekanjalo ziyadinga nendawo yokugila ethe nabantu mfethu mhlawumbe abanamahhotela mfethu along the way boma-N3 yabo mfethu abangafaki isandla ukuthi okay mfethu mina ungakhathazeki uma ufika eMontrose kunehhotela leli lapha ngaseMontrose yeah ngena khona mfethu yabo uyalala uma ufika mhlasimpe endaweni yokuthi uzongena kuphi yabo something like just now ukuthi ube safe futhi at the same time I think we check amahhotela and ulala ube comfortable enye into ezokwenza phela ezokupha amandla ungakhohlwa ukuthi mfethu ube fresh njengoba ngikhuluma ngegawula ngikhuluma ngamanzi ngikhuluma ngelokhuzana manje ngokugeza ngokulala mfethu wazi ukuthi at least mawuresta dog yeah bomalibona lawo a couple of hours but mawuqonde kahle umzimba uzovuka futhi ufresh uphinde uqhubeke nenyawo ngeke zize zilimale njengasekuqaleni I understand even nalama challenges lawo bhekana nawo ekuqaleni lawo imvula mfethu akhumbula yabo umoya wathwatha amathe into ekanja yeah because enenye into ekumele buyibhekwe iweather ukuthi mfethu kuleli viki ngoba uvaya or lo 2 weeks iweather ime kanjani because ayifani imvula ikukhula ngithi la seJozi yabo so kumele si understand zonke lezo zinto but nje other than that nje ayifani naye noma nje ngisasho ukhokho vula ukhokho vula mfethu wafethu mfethu usuka la hayi wafethu ayifilivekile usuka la wafethu actually ngenyawo saka 22 usuka la eJozi uye eThekwini ngezinyawo hayi